Uyabona mangathiwa bonke abantu izibongo zami bayayilalela bese beyayi understand. Iningi sense engenzeka kubantu ngoba ukuthi mina ngubani kahle kahle kulele kuyibongo zami ukuthi ngibukhali ngakuphi kulele kuyibongo zami ukuthi what I'm capable of yonke lento ifingqiwe yaba lapha kuyibongo. Mangathiwa abantu uma ngisho izibongo zami bayayilalela bese beyayi-understanda, awusoze wadukelwa yimina. Uyabona nje bangithi igama ngubhaka isibongo wakaNzama, bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile. Wathinta ubhaka udakwe yini? Ingqwele ebhuqabhuqa imizi yabafokazana ngotho lodwa likamentshisi. Ithuluzi angihambi nalo ngilifica ensimini. Hey, yabo lethi ithuza ngihamba ngifica imini kusho ukuthi ungangikali. Ungangibheki ukufika kwami kwamandla kuwodwa mase ngifikile. Ngizofika ngenza umehluko la sengifike khona. Mase kuzothi yithi ithuluzi angihambi nalo ngifica ensimini ngunogwajo bhajwa ikhulule umfo kamakhanda khanda ingqwele ngingqwele. Ingeke ngithi nje ake ngibeke step by step u-understand ukuthi ngingqwele, hayi ingqwele noma ikuphi, ingqwele ebhuqabhuqa imizi yabafokazana. Angazi noma usakhumbula leli gama lengqwele ngalithola nini. Mhlawumbe angikukhumbuze igama lengqwele. Kumele ngabe bonke abantu abathi bazinyanga bayangihlonipha uma ngikhuluma, kodwa ufica ukuthi abanye baloke beze sengathi engathi bayazi. Yabo uma ngathiwa iy'nyanga bangikhoza ngoba sengiziphruve kaningi igama elithi ingqwele ngalithola ngesikhathi kwakhona umfana wakaMakhaza mangaphosisi owayethi wenza i-event la ezo-recognize inyanga eyiqwaqade emakhanda ngokuba indlondlo. Izinyanga zahlangana ndawonye, ngisho ezaseGoli, ngisho Sigujana, ngisho baba udokotela, ngisho bani bani, yabona bahlangana ndawonye. La ngaphuma khona ngathi mina iscam lesi. Ngaphuma ngedwa ngathi scam. I-event yayizoba seMoses Mabhida, sebesabusile ngayo bethi kuzobe khona ngisho isilo. Ngathi uma kuwukuthi isilo sizohambela icam, shuthi naso kube kusiyi-scam. Ngasho futhi ngangisho into ezokwenzeka, ngathi bazothi mangabe sebebona ukuthi akwenzeke eMoses Mabhida bazobe sebefuna ihall. Ngathi ngomhla ka-28 ngathi ngomhla ka 28 September even uSigujana uyobona ukuthi scam leso. Kugolozwa kuze wenziwa ama interviews kuthiwa ayikho lonto, ayikho lonto. Wathi mawushaya umhla ka30 welanga le event, yila izinyanga zasho khona zathi kanti ngampela bekuyi scam. Kwase kuba imini ingqwele. Kwakumele from lapho zonke zingihloniphe. Kuthe noma kufika iMK, ngasho ngathi iMK iyi-wave, umehluko iyi-wave enamandla. Ngasho kodwa ngathi izinyanga lezi ezigijimayo esizibonayo ukuthi siyazazi zama scammers ngeke ziye eParliament. Kwathiwa nginomona. Nakhu namhlanje national besihleli iParliament, ikhona inyanga oyibonile oyaziyo lapho? Ngasho nini ukuthi inyanga eziye eParliament? Besihleli iParliament, ikhona inyanga oyibonile? Sibonge kuMsholozi ngoba siyawabona amakhosi ukuthi akhona, siyababona abaholi ukuthi bakhona, sazivele sifuna lokho. Ngibuza ukuthi ikhona inyanga othi nansi ngiyayibona ebigijima nebezigijima, ikhona oyibona inyanga lapho ekuthiwa babengilalelile? Ngithi madoda, ngeke inyanga iye eParliament. Bathi hayi, sekushiwo kathiwa kunenyanga ezomela inyanga eParliament. Ngathi kholwane nifuna ukukholwa, kodwa ayikho inyanga ezoya. Nangampela iyanga inyanga. Ngikhumbuzelani lento engishoyo? Ngikhumbuza ngoba ngiyagoqa manje. Ngoba ngiyagoqa manje. And kufuna kubhekwane nohambo olusha, ngoba elikhulu uhambo sazohamba. Ipolitiki yangamanje iyamanje ayifani namanye amapolitiki. Kanti ipolitiki iyona edecide ukuthi kwenzakalani ezweni. Uma kudunguzela ipolitiki, shuthi nezwe lizodunguzela. So that is the reason why ngithi kwathi noma kunenyanga eyayibanjwa inkunzi yehle ebhanoyini eGoli, ngasho mina ngathi kunenyanga ebanjwa inkunzi ebhanoyini, ya yavuma yathi hayi, ngampela ukhona usiso wayikhuthuza. Ngaze ngasho ukuthi kwenzakaleni ehhotela, seyingena ehhotela. Ngangifuna ukukhombisa abantu ukuthi mangithi mina ngibheka izinto angidlali. Ngasho mina ngathi even icala lika Senzo Meyiwa, ngasho ngathi uKelly Khumalo ngeke baze bambophe. Ngaphinde ngasho futhi ngathi laba ababoshiwe, izwa nje ukuthi how much complicated this thing is, because phela laba ababoshiwe, uma kukuthi ngekaboshwa uKelly Khumalo, kushuthi ibona abanecala. Uma bephuma labo, kushuthi oKelly Khumalo abanecala. Kodwa mina ngikwazi ukuthi ngithi laba ababoshiwe abanacala, inkantolo izobadedela. Bese ngithi uKelly Khumalo sebadedeliwe laba, but uKelly Khumalo still ngeke azaboshwa. Awayihlupha abantu ukuthi king yini ube namandla amangaka ukwazi ukubona into ethu, because ijulile leyo nto. Kwathi noma kwama elections during umhla ka29, abantu bekuma queues beyovota, bekuma queues beyovota, ngathi ngifuna ukukhuluma ngokuthi yini ezohola, ezohamba phambili. Ngathi national iANC izozilida, ngathi provincial iMK izolida. Ngathi ngacacisa ngathi kodwa izorojwa iMK, ukuthi mawusuba ulidile amaphesenti aba kanjani, obani percent iParliament kufuneka ube no 30 ba no 230, I mean ube no 5 plus 1 or 50 plus 1 no more bani. Thina baka spiritual sisahlangani, ayikho mathematics lapha emazulwini. Thina sibheka ukuthi ubani ophambili. Thina ngokwakamoya sazi ukuthi umuntu ophambili uyena ofuneka aphathe ngokwasemazulwini nje. Ukuthi urojwe kanjani emhlabeni sekokwakho lokho. Thina kodwa nje ngokwakamoya sazi ukuthi umuntu ogijime waba phambili uyena ofuneka wine. Even marathon, umuntu owinayo umuntu onumber 1. Ukuthi bayirobhe kanjani, bayisebenza kanjani i-criteria yabo nabo ukuzama ukufeza izinhloso ezithile, sekuwokwabo, but siqedile thina. Ngithake ngiyithinte le ndaba because ngiyabona ukuthi khona abantu abaningi abanga-understand ukuthi ubani uKing Bhaka. Uyabona, noma yinini mayingakhuluma ngathi sekushiwo esigodlweni, uyabona, ayikho into ebi complicated njengodaba lesilo. Namanje complicated because ngifuna ukukhuluma ngeringi, because indaba isuke eringi, uyabo. Ngasho ngathi into ezokwenza izinto zibe ngconywana kwisilo, because ngiyasibona sinengqinamba, unyazi alihambi liyobhabhadisa isilo. Once labhabhadiswa, kunomoya ohamba neringi olwayo. Once kwabhabhadiswa unyazi, izokwehla liyaphi? Nangampela ngiyaqala mina ukubona isilo sihlonishwa kanje, wonke amaqembu, kakhulukazi bengibuka nje i-leadership yala eKZN iya kwisilo, ama-event organizer. Isilo njengamanje sithathwa njengesilo ngampela isilo, kanti ubusubona ukuthi kunabafana isilo abafuna ukudlalela kusona nje noma ikanjani. Even ugovernment ubeseqalile si-attack isilo, kwajika izinto nani nani zasifavor isilo. Mina ngikhuluma izinto ezileyo level mina. Ingakho namanje ngisa ngasho ngathi, ngisho 2 years back, ngikhumbula kahle, 2022, ngathi uRamaphosa uyolithatha ihlandla lesibili. Ngasho leyo nto, ngayilandelisa nale yecala likaSenzo. Ngathi uRamaphosa uyolithatha ihlandla lesibili. Ngasho futhi ngathi igcineni leyo video, ngisho ngale yaminyaka. Nangampela ulithathile. Njengoba selithathile manje ngasho futhi ngathi ngeke azaliqede. Angikhulumi mina into engiyizwe izolo. Angikhulumi mina into engiyizwe last week. Thina sibuka le phambili ngoba sikwazi ukuhlola inkinga zabantu. Mina mangihlola mina ngihlola ukuthi ngithi phansi kwetafula phansi kwetafula kwake kwaqathaka i-rice nithi niyadla. Khona isokisi laduka, khona i-andi yaduka, khona umuntu wakini owadukela ujini uyanithakatha, uthakathwa umndeni. Angisebenzi mina, uyabona uyabona onesi bantshontsha, bantshontsha ingubo yakho uzelwe, so manje bakuthwebula funeka kulanda ingubo u5000. Angisebenzi lo msangano mina, ngiyona impatha mina, chona ngakufakela mina la ngisikisa. Mina ngikhuluma into esuke yenzeka ukuthi yini ephazimisa impilo yakho njengamanje. Mase kuyahlehlwa ke from lapho. This is what I do. Mina umakhandakhanda hayi ukuthi kuyimanje mina abantu la. Mina ngikaze nguveze umakhandakhanda la. Ngithi nanka amafutha kamakhandakhanda. Nanka angikaze ngiyenze leyo nto mina. Ngoba into enepower iyahlonishwa, iyaprotect. Into evelayo kumina kuvela idamu. Mase kuvela ivillage kamakhandakhanda. Mase kuvela amabhena. Mase kuvela abantu bebonga amandla kamakhandakhanda. Hayi kodwa ngizoma la ngithi umakhandakhanda unjena uhlanganiswe u1 no2 no3 no4 uyakusee. Mina ngikhuluma mina izinto ezokwenzeka. Umakhandakhanda nginqobela ngawo abantu mase ngibanqobela. Ngize ngibatshela abantu ngithi mina ukwazi ukufika ngisho ekhaya. Le ngihlala khona number 44 Rocky Ridge Road noma uthi King Bhaka. Noma unje King Bhaka ikuthatha ikubeke la eRocky Ridge. Mengabe ufuna ukuya edamini King Bhaka Nzama Dam thatha ikubeke. Mina ngikhuluma into eqondile mina. Mina ngilwela abantu for real. Umuntu o-exploit umuntu uyisitha kumina. Mina ungangibuza noma ingane. Angisoze ngayikhuluma into engingayazi. Buka nje. Ngithe ngisho ngathi ngendlela engibona ngayo because abantu bese beqala ukuyingabazi MK. Ngathi uyabona into ezosiza la. Umsholozi kunomuntu owamfela okuwujaji uZondo beze bemlokhuza bemimpeacha ujaji uZondo wayefela izozo zomsholozi. Ngathi uma ngase umsholozi afaka uZondo sengicheckile isigodlweni kufuneka ujaji uZondo. Bangeyisa abantu la bethi ngeke yenzeke leyo nto, bethi abantu balinde lowo Mogoeng Mogoeng. Ngathi ngeke uMogoeng Mogoeng uney'ngqinamba zakhe. Ngathi uthatha uZondo kodwa kuthe mangabe sengena uthatha uZondo ngibabonge kulabo abakwazi ukubonga iqiniso labo. Ngibabonge. Yabona ama message engiwatholile abantu bethi siyabonga my king, bethi my king uNkulunkulu akugcine. Ngiyazibonga lezo zilokotho noma yinini mase ngiyikhulumile into. Nansi into ke la. uRamaphosa ngeke aze aliqede ihlandla. Lokho kumile. King Bhaka uma engaliqedi ihlandla kuzokwenzakalani? Kunamadoda awu2 agebhela ukuthi yiwo. Hey abantu basazothuka abantu. uPaul Mashatile naye ugebhela ukuthi uyoyithatha lento yokuba upresident mangabe kwehlula Ramaphosa. Ne-DA ifuna umlungu wabo uSteenhuisen. Bathi mina esigodlweni akuveli laba ababili. Akuveli uPaul Mashatile. Akuveli futhi uSteenhuisen. Kufuna ningibuze ukuthi ubani ovela. Kuvela umuntu oseceleni kwayimina ngisafuna ukuphindela khona ngiyo verify ukuthi kanjani because esigodlweni confuseke nami this time because nami ngazi ukuthi bengabe ehlula Ramaphosa it's either kuzoba uPaul Mashatile noma kube uSteenhuisen. Mangifika esigodlweni i-candidate makwehlula Ramaphosa yenye we kuvela enye. Uyabo kukhona into ekuyenzeke uphathwe ikhanda ukuthi isithini ipolitiki kanti madoda kanti kwenzakalani. So njengamanje ngifuna ukuyisho levelayo, hayi uPaul Mashatile, hayi uSteenhuisen, khona enye inkunzi evelayo eceleni. But because nathi njengoba sine power sazonyukela khona ke ukuze makuthiwa kunyukela entabeni siyobeka imbono yethu. Masihluleke lapho ke Kobe sekushawa ifinal yokuthi yebo kuzoba nje, kodwa khona evelayo esigodlweni ukuthi nansi inkunzi okuyiyona ethwelwe imimoya ngeqoma, akakaphasisi ukuthi yiyo, kodwa khona esathwelwe ngeqoma. Nizwe kahle manje, khona abantu abazidomu othi mawusho ubanika abantu ilight ukuthi kunesimo esikanje, abantu bathi usuthe. Ngithi mina manje akukaphasiswa ngokwasesigodlweni ukuthi iyo, kodwa mina ngisathuswe ukuvela kwayo, ngoba mina bengilindele uPaul, ngilindele uSteenhuisen, kuqhamuka inkunzi eseceleni okuyiyona esaphathwa imimoya ukuthi makuphumule Ramaphosa ngingene yona. Sekuzoba nethuba ke lethu lakamoya ukuthi angazi abantu bazo understand yini ithuba lethu lokuhlangana, ukuthi mangithi emkhathini usuke, uma uthi emkhathini usuke wenzela abantu ukuthi babe ne-clear understanding ukuthi kwenye level, kodwa uma uthi emkhathini abantu bazothi, "Hawu, kanti nibuye niye emkhathini?" Angithi abantu emqondweni wabo they ba limited kakhulu, uyabo? So uma sesihlangana kule level ethe ukunyuka, sizokwazi nathi ukuthi sithi cha, hayi lo, hayi lo. Uma ngabe ukuthi kugcina kuphasa oyedwa ke kunjalo, kodwa hayi madoda, kushubile. Mina bengazi ukuthi ipolitiki ukhahlelwa 99 kanje. Ngithuke ngoma ngibona ukuthi imimoya, hayi ukuthi isinqumo sikaNkuluNkulu. Uzwe kahle, thina sibheka imimoya njengoba sabheka kuzolidi MK ukuthi imimoya ifunani, ifuna iMK yeKZN. Iphi imimoya? Imimoya yamaqabane alala, ngoba indaba la inama spirits. Uyabona mfethu, failing to understand into ama spirits, umuntu uyohlala ekhonkotha njengazi ngisalana kulapho la uhlala khona mfethu. Into elawulayo ama spirits, into esingayifuni thina ukuthi ama spirit alawule wena, wena ekumele ulawule ama spirit. Ingakho nje thina masiye egodlweni sifike sibone athina ama spirit, mase siyaphikisa abangabe kufuna ukusiphikisa, mase kuphasa okuphasayo, mase siyavuma, mase sizotolika. Kodwa ungavumi ukulawula ama spirit empilweni. Ngisho idlozi lakho, wena lawula idlozi. Wena cela impumelelo, cela ukunqoba wena edlozini. Mawusuhamba wena usuyofuna leyo msebenzi ngabo wamathenda, cela ukuhamba nedlozi, angabi idlozi elihamba nawe. Uwena ohamba nedlozi, uwena okumele ucontrol idlozi, ngoba mangathiwa control idlozi alicontrole wena, ngeke uphile ekhanda. Phela kugcineni idlozi abantu abashona lapho, mangathiwa abantu abashona bayacontrol, sokufica ucosha amaphepha, sokufica ukhuluma wedwa, sokufica uhleka ubala, sokufika usina ungazi usinani, sokufika ugijima kodwa akufazelwe, sokufica wenza izinto ezisnacks. Controller ukuze imimoya ikuzwe ukuthi ufunani. Nika i-direction mawucela ukuthi ngicela impumelelo, ngicela u1 no2 no3, kuthiwa uyayithuma imimoya. Ingakho kuthiwa ngokwami ngabe kuyimpoqo ukuthi bonke abantu ababe nomakhandakhanda ekuthiwa ngiyakwazi ngabe ngibaphoqa ngenkani, because kumele uthi mawuyithuma imimoya ne-protection ibikhona futhi. Lingathi idlozi lakho liyokulwela usulithumile, wena uzolandela ngemuva, kodwa usukhomandile ukuthi akuyiwephi, lisayohlela ngoba usushilo wena, lifike lilimale phambili. Funa ube namafutha amakhandakhanda, ipower, noma selifika idlozi lakho lifike livikeleke, likutholele into oyifunayo, kodwa kusebenziseka wena to work hard. Into complicated manje, inyona ziyazi lento bafethu. Ziningi into engiyishilo mina, ziningi into engiyishilo. Manje into engiyishoyo ukuthi akunakekelwa abantu baseNingizimu Afrika njengamanje. Abantu baseNingizimu Afrika bafuna usizo. Wake wambona umuntu wesifazane onawo wonke ama qualities ukuthi abe no athole umshado, kodwa angayitholi indoda ezomshada, but wonke ama qualities unawo? Ne-South Africa iyimisela ukwenza yini noma yini, iyimisela ukusupporta, kodwa inkinga ayikabathola abantu ethi shosho masupporte lo, shosho kuzokwenzeka. Bese bethembile kwi-MK, nakho ke sekwenzeka iphithiphithi nansi nayo, abanye bayo, abanye abaholi be-MK benga ngene emaphalamende, sebeqala bephusha ama voice note angasile, yabona? So abantu baseNingizimu Afrika bafuna umuntu ozobahola ngokuyiqiniso. Kinga iqiniso lincane kakhulu emhlabeni. Lincane iqiniso emhlabeni, kodwa uma ungalaleli izinkulumo zami bese into engiyishilo bese nawe uyazi-aligna kuyona, ngeke uzwe isona. Ngithi angingene kulo live namhlanje ngikhuluma ukuthi kahle kahle mangabe ngithi igama kubhala isibongo wanzama, bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathi intupha kudakwe yini, ngingqwele iphuqaphuqa imithi abafokazana ngotho lodwa likamentshisi ethuluza, ngihambe nalo ngilifice ensimini xamuxakile, kusazoshuba, kusangenzeka noma yini, ngumafavuke njengedanga ngwili elesithathu elenkosazana dame ngingasho ubusika nehlobo, nqwele ngaphuphi. Ngeke ungifice kuthiwa ngiphuphile, ngeke ungifice kuthiwa ngidlelwe umuzi, ngeke ngidlelwe umuzi, ngeke. Sorry bandla kwinyanga, sorry bandla kwinyanga okwaduma ukuthi nemali edlelwe umuzi wayo, inxeba lendoda lihlekwa. Sorry lapho mfowethu ngokudliwa komuzi wakho, uyabo. Ngidabukela nje izingane bezinekhaya esezingenalo ikhaya. Dudu lapho mfowethu, uyabo, angikuhleki la ngokudliwa komuzi, ngithi nje dudu lapho sigujana mfowethu. Umuzi uyabona uyikhaya, akufanele kudliwe umuzi uphinde futhi ungayitholi iposition ekade uyifuna. Yabona, ukufike ungaphumeleli noma sekuzanywa, ungakwazi ukuya eParliament, ibhlungu leyanto. Thina siyakwazi phela ukubona umuntu bengabe ngempela izinto zakhe zingahambi kahle, awukwazi ukuya eParliament noma usuzama ukuthi ngifakeni bafethu, ngifakeni bafethu, ngalungi, kodwa lapho uyadliwa umuzi, bengathi kuzovuka ngapha, sithi dudu lapho mfowethu, uyabo. Kunezinye izinto nathi kumele sidabuke ngokuthembeka kuzona, singadabuki sibe sihleka, sidabuke nje nathi ngoba ngempela kunento ezibuhlungu, kodwa uNkulunkulu enomusa. Ingakho kuya kwemnandi sometimes ukuganwa unkosikazi ohlakaniphile, ngoba unkosikazi uyakwazi ukuyifukamela izingane ngesikhathi sobunzima, uyabo. Kona angifuni ukuthini ukuthi ke ngizwe ngobani noma ngibone ngani noma nginjani ukuthi khona umuzi uhambile. Hayi ke, usuyongivuma futhi lapho ma ukuthi mhlawumbe ngishaya eceleni, kodwa ngithi nje sorry ndoda, akumnandi ukudlelwa umuzi ngalo hlobo kwenzeke ngakhona mfowethu, uyabo. Dudu futhi, akumnandi uthi ungangena eParliament mase kuzongena abafokazana nje eParliament, kade usutshele nabantu ukuthi eParliament uyakomela izinyanga. Sithi dudu lapho umfethu. Ngasho kudala ngathi empilweni mawulwa uthi uphethe into, bekumele ngangayisho lento le yenyanga, ngathi izinyanga zifike zithi zizosiza abantu mase ihlukisa zona. Akumnandi nje ukubona inyanga ifuna ukungena eParliament engingangeneki, kube kuhlungu, izikhale ithi sengiqhume kangaka, sengiqhume kangaka. Ayimnandi leyo nto bafethu, uyabo, ibuhlungu leyanto, uyabo, ibuhlungu. Kodwa mangathiwa ngiyalalelwa, mangathiwa ngiyalalelwa, ngaba anginjena. Inkinga ngithi ngikhuluma umuntu abejaha ukufuna ukungiphikisa, kanti akazi ukuthi ngisuke ngiyithatha information. Ngasho la ngi-serious ngathi ayikho inyanga ezoya eParliament, kwathiwa nginomona. Khona owaze wabhala kuma comment ku YouTube wathi, "King Bhaka, usigujana uzoya eParliament bese eParliament." Ngathi khohlwa mfana, ngicabanga ukuthi nawe uzoyibona le lento. Ngathi khohlwa mfana, lapho phela akanawo amandla, akanayo into anayo ephathekayo, akanayo futhi into yamandla anayo, yabo, athi izomkwazi ukumfukula imbekele. Cha, mangabe unento kusikemela abantu uyiyona ke yayisebenze mawuzosikemela umuntu, kodwa mase kumele kuthiwe fight for yourself, hayi, akufani nathi esikwazi ukusho into ukuthi kuzoba nje, noma kuthiwa leyo nto ibizoba nezingqinamba ingenzeki. Mase ngishilo kufuna ngithumele ipower ihambe yenze yenzeke, ngoba ngikhuluma into engekho. Njengoba ngisho ngithi mina makuphumula Ramaphosa, ngiyazi le video izofika ko Ramaphosa, makuphumula Ramaphosa khona omunye umoya ovelayo, uyabo. Yes, ukhona uPaul Mashatile, uSteenhuisen, khona umoya omunye ovelayo engakafuni ukusho igama lawo. Iwona ke lo moya ovelayo oyingozi edlula laba ababhekwa abantu, yilo ngakaveli. Why, King Bhaka, uthi umoya khuluma lo language emazulwini, umuntu akabizwa ngegama, kusuke kubalekelwa lento iyokuyi-implicate emhlabeni kumuntu ubizwa ngomoya. Ngoba sikhuluma into esiyibona esigodlweni ongekwazi ukukhombisa omunye umuntu uma kufika ubufakazi. Fune kusho mangithi khona umoya ovelayo, ithatha into kobe injalo. Wena uyobona uma sekwenze ukuthi hawu nangu sibani bani. Kodwa sho next week ngizolisho igama lalomuntu lo. Lokhu yena yena okuzothi makwehlula amaphosa mase angene ngembobo yenaliti atshobe yila bezobona khona abantu ukuthi akuyona into yokudlala. Ulosithathu ngiba la ku Rocky Ridge eKing Bhaka, bese kuthi ngomgqibelo ngisuke ngiyosebenza abantu ngezandla zami ngomakhandakhanda edamini lamakhandakhanda nasetsheni lamakhandakhanda. Etsheni lamakhandakhanda noma kuthiwa uhamba nesilwane esingakanani siyakwazi ukusilapha etsheni. Edamini usuyomukela amandla okunqoba, bese umukela umakhandakhanda edamini, bese uyahamba usuye ekhaya usuyonqoba. Kwenzeka nini lokho? Kwenzeka ngomgqibelo. Umakhandakhanda wona awubizi ngoba ngeke ukhalele u7000 wakho uma ngizokuyalela ukuthi usebenze kanjani. Kodwa uma ufuna ezami izandla ngikukhalela u10000 wakho ngoba shosho case suke siyonqoba. Cabanga yonke lento, even ngisho noma usufika ekhaya ngiyakutshela ikhaya asilisebenze kanjani kuleyo package nje leyo, uyabo. So nje okwamanje ngicela ukuma khona khona la, ngisazoqhubeka probably kusasa ngo8 as kulosithathu ngo8 ebusuku ngiqhubeka nomunye ulive. Kodwa into engiyifuna kusasa, bengifuna ukuchaza amaphupho. Bekade ngagcina ukuchaza amaphupho kanti abantu ngabona ukuthi banamaphupho amaningi, bengifuna ukuwachaza. Uma ngizowachaza ngiyaye ngivule omunye ulayini mase ngiyawachaza amaphupho. Into engisuke ngiyishilo iba yiyona, ngoba ithongo lakho noma idlozi lakho noma ispirituality sakho siyafisa ukukhuluma nawe, siyazama bese ningaxhumani. Ayikho into ebaluleke njengokuxhumana. Ifana noma nithandana uyindoda nomfazi, ayikho into ebaluleke between indoda nomfazi ukuthi baxhumane babe ne same understanding. Uma bene same understanding emazulwini kuthiwa bamuya munye, kuba lula ukusebenza. Kodwa uma bengaxhumani endlini sekumele kube khona umuntu omfavorayo manje, ngoba sebehlukene bayalwa. Uma belwa namadlozi abayalwa, kuletha inkinga ke leyo nto. Baba yini, nginithanda kakhulu, uNkulunkulu anibusise lapho nikhona emakhaya. Thank you so much. Inamba yami 079 813 0260. Ngicela ungiWhatsApp ubhale. Why uWhatsApp? Yingoba ngiba busy kakhulu ebusuku ukufunda oWhatsApp. Angithi angilali mina, kusuke kusetshenzwe ebusuku, uyabo. Bathi bethandaza ngo12 emakhaya, mina ngisuke ngifunda oWhatsApp, ngiyaphendula, ngenza yonke into. So uma ngabe uzofaka iVN ayilaleleke ebusuku. Ebusuku nje good mangabe uzobhala uphendule ubhale yonke leyo nto, uyabo. So ungcono uWhatsApp and usuke usukulele wena mawubhala uWhatsApp, ngizowuphendula ebusuku ubone ngakusasa ngiphendulile uma ngingaphendulanga during the day. Thank you so much, bye yini. Angikhulumi ku Facebook noma nakuma inbox, ningadlala ama scammer ayibize ngokho ngibhaka athi faka no 600 no 300, angikhulumi lapho. Thank you so much, bye bye.